Angibingelele kakhulukazi ababukeli uMshumayeli uNcube lo eSabatheni eDannhauser eNewcastle ngaphansi kweregion yomNgenta. Ngifisa ukuthatha leli thuba ukuba ngizibongele kuNkulunkulu kakhulukazi unyazi lwezulu okuyena Thixo ohlele esihlalweni. Ngibonge nje nenhlanhla ukuthi abazali bami bakwazi ukuthi bangikhulise ngaphansi kwalenkolo yobuNazaretha. Ngiyakhumbula ukuthi ngesikhathi isikhula singabafana abancane inkosi ebihlele esihlalweni bekuyinkosi yesithathu, inkosi inyanga yezulu. Ngikhumbula ukuthi abazali bethu iyodwa into abasitshela yona ukuthi uShembe uNkulunkulu. Basitshela futhi ukuthi ayikho into eyokwazi ukuthi isikhulise neyokwazi ukusivikela neyokwazi ukuthi ibe ukuphila kuthina ngaphandle kwalenkolo yobuNazaretha. Ngiyalibonga ke lelo thuba lelo ngoba ngikhuluma ukuthi masabafana abancane besishaya insimbi besikhona la emzini wengcwele wasebuhleni. Into yokuqala besitshelwe yona ukuba simesaba uShembe, simsabe uNkulunkulu ngezikhathi zonke ngoba iso lakhe libanzi kakhulu kwaba kukho yokwenza uShembe angakwazi. Safundiswa ukuthi kufanele sibe ngabathobekileyo nabahloniphayo, sihloniphe umhlaba ngoba inkolo yobuNazaretha inkolo eyisisekelo sempilo yomuntu. Uma ngabe ke sikhuluma ke ngesisekelo sempilo yomuntu, kunezinto eziningi efanele sithole kumuntu ezokhombisa ukuthi umuntu umuntu ukhuliswe kahle nemfundiso. Okokuqala ukuthobeka, okwesibili ukwethembeka, okwesithathu ukuhlonipha. Ngoba uma ngabe simesaba uNkulunkulu siyakuhlonipha imiyalo yakhe futhi siyakuthembeka kuyena noma sekunemisebenzi esithunywe yona siyakuthembeka kuyona. Uma ke nikhula ke ningabafana abancane kuba nezinto eziningi ezini-challengeayo lapha nalapha yana. Kodwa okubalulekile kakhulu abasifundise kona abazali nabadala abasifundise kona ukumesaba uNkulunkulu. Uma umesaba uNkulunkulu nala ukhona khona into ozozisho ukuthi cha uma ngase abazali bami bayithole le ngeke bathokoze. Uma ngase uShembe athole lokho ngeke azathokoze ngami. Siyabonga ke size sakhula sahlala ukuhlakanipha enkosini uThingo. Noma sekuhlala inkosi unyazi lwezulu siphindile sabakhona. Siyabonga ke lelo thuba ke noma njengamanje sisithunya umsebenzi kaNkulunkulu njengoba ngisho ukuthi sengumshumayeli kulezi insuku zonyazi lwezulu ngile emzini waseSabatheni. Kunezinto ekufanele singahlukani nazo esekufanele sibuye sizoyitshela abantu eziwumgomo waleli bandla. Sizokuqonda ke futhi kufanele kuhlale kuthini ukuthi kufanele simesaba uNkulunkulu kakhulukazi sisabe izwi lakhe ngoba kulezi insuku angikwazi ukuthi ngithi yeka nini thina sikhula ngenkathi senyanga yezulu kwakunje noma sekuthingo kwakunje, kodwa sisho lokho okushiwo uShembe osesihlalweni. Njengamanje unyazi lukhona phambi kwethu, unyazi lona esilandela izwi lalo senze lokho uNkulunkulu akufunayo. Njengamanje iyodwa into ayifisayo ukuthini ukuthi sibumbane sibe simonye. Iyodwa into uNkulunkulu asitshela yona ukuthi asihlonipheni. Usitshela ukuthi masithandaneni thina sonke. Bese ngithanda ke enye into uNkulunkulu ophambi kwethu asikhulise kuyona ukuthi masifunde ukuyimela. Uthi asihambe siyosebenza. Uthi uma ngabe sila asize ngokwenkolo kodwa singakhohlwa amakhaya. Ngiyamthanda futhi uNkulunkulu methi asifundeni ukuyisebenza thina ngoba ukuyisebenza thina ngeke kwafana nokusebenzela abelungu, ngeke kwafana nokusebenzela uhulumeni ngoba akuthina sonke siyokwazi ukuthola lawo mathuba, kodwa asizamele thina amathuba, sibambele thina umnotho wethu. Isona sibusiso ke esinikezwe amaNazaretha leyo. Siyabuka ke njengamanje sisemkhosini omkhulu kaJulayi. Khulunywa izinto eziningi ngomkhosi kaJulayi. Kuyinkolo enkulu noma inkonzo enkulu kakhulu efuneke sihloniphe enemiyalo nemiyalelo yakhona. Kodwa masisuka la uNkulunkulu uyaphuma uzwa ezweni lethu, ezweni lasenhla. Izwe lasenhla ke izwe liqhamuka eliqala eMoyi River lihambe liye eBergville, liye eMnambithi, liye eEscott, liye eDundee, liye eNewcastle, lize liyoshona le phezulu eNtabazwe. So ke njengamanje silindele uNkulunkulu ukuthi uzohamba ayongena ezweni esobe sikulona. Uma efika uNkulunkulu kuningi esikulindeleyo. Silindele ukubona abantu abaningi futhi kulonyaka ngiyathanda ngoba uNkulunkulu useshilo ukuthi wonke amaNazaretha wadinga ukuba abasentabazwe. Siyafisa ke ukusho ukuthi sinilindele amaNazaretha, simlindele noNkulunkulu. Siyabamema kakhulukazi nabantu umhlaba wonke ukuba azobona inkolo yobuNazaretha. Inkolo yobuNazaretha iwukuphila, inkolo yobuNazaretha iwukwakha umuntu, isisekelo sempilo yomuntu. Ngakho ke sithokoze kakhulu.
sithi nje kuona wonke umuntu akalungele ukuthi hayi umhlangano omunye omkhulu olandelayo umhlangano ozobusezweni lasenhla la sebesibuthene khona sikhumbule phela ukuthi yini intabazwe iBethlehem lonyazi intabazwe yila ubaba mkhulu akhulela khona noma sekufika izwi elalimthuma umsebenzi kaNkuluNkulu lamfica ekhona intabazwe ngeke ngikhulumeke ngokuzalwa kwakho vele uzalelwe ezweni lasenhla kodwa ngifuna ukukhuluma indaba sentabazwe entabazwe ila ashiya khona umuzi washiya umndeni wakhe washiya yonke into yakhe eyishiya esemzini olaphayana eBethlehem njengamanje njengoba siye lapha siye impandeni zobukholwa bethu siye impandeni zobuNazaretha siye impandeni zaleli bandla likaNkuluNkulu okuyibandla likaMenzi wezulu nomhlaba ingakho ke sithi amabombo awabheke intabazwe sifike siyiphathe kahle lapha siqikelele ukuthi yonke into esiyenza khona siyenza ngobungcwele siyakhumbula ukuthi 2019 kwakubizwa amaNazaretha kwakungangeneki kodwa sithembiseke ukuthi hayi kulo nyaka lo yonke into izohamba kahle ngoba inhlelo zakhona zikwazi ukuthi zenziwe kusenesikhathi siyabonga kakhulu amaNazaretha sibonge kuona wonke umuntu nawo wonke umuntu obebukele sisho sithi uShembe ukuphila uShembe umusa nothando ngiyabonga